Umdala kunawe. Let's phone nemali. Ngenzeka ukuthi umdala kunami. Mina ngifundile futhi ngise college. Wena wenzani? Kusemgaqweni sibambe inkunzi. Mfethu. Zonginele phone uma unginika. Yini ethu sanga ngenza ukuthi mina ngikuneze ifoni yami. Ngiphuma emlazi. Ngimnyazi. Nami ngiphuma emlazi. Ende futhi kusemlazi la. Semlazi la. Ngifundise mfethu. Atuphathe phone ebheda nje. Alo sithoba unginika. Beke ngithanda. Uma ngibuza ingane kwasekuqaleni ukuthi ngiphatha hlobo le phone before ngibambe inkunzi. Ngibona indlela omngayo. Ngathi uphathe iPhone. Hey, ring phone yami, thatha into yakho.